Ewu, sawubona baba, uyaphila Mkhize? Before siqhubeke, ngikwenzele itiye. Ah, ngenxa yesikhathi sobuye silibone, ungangilethela amanzi ukushisa ke kuphole. Ngihlebele bakhona abadala. Oh ma, besaphumile besaye eplaza. Lo munye ohluphayo othanda ukubuhlaba. Hayi, loyo uthanda ukuzula, ubuya sekumnyama. Hayi, akusenani, ngizobuye ngibabone. Batshela umfundisi ukuthi uthe ukhona. Hayi, kezwakala baba. Ya, wenze njalo nani. Siphi isikhwama somnikelo, silethe lapha nani. Last time ngichecka kwaku 950. Ubaba wathi angimboleke u550. Awu, kwasala malini? Sala u400 kuphela. Awu. U200 ngawusebenzisa kushoda into yokupheka. Ewu, awu ngani yami, kusela u200 nje. Nawo awukho uma ubolekile nje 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 ekuseni. Hawu kodwa mani, ngaze ngaphoxeka. Akusenani, uyazi inkonzo enkulu iyasondela. Ah yebo baba, ngiready. Sewunaso isiketi? Ufika nje mfundisi, bengihlele kuba ready. Hayi, ngifuna ukubona esontweni nizogqoka kanjani. Hayi khuleka, ngizobona ngizogqoka kanjani. Hayi, kumele ungikhombise manje uzogqoka kanjani. Phela nina ingane zami manje seniyawugqoka umsangano. Yizona iy'ngubo zakho lezi, kuzomele ngikukhethele. Phela ninokugqoka ngane zamanje kubuye kuteleke. Hey ubaba. Awugqoke la ngibonga. Nice. Hayi kodwa baba. Awugobe ma ngibonga. Hayi ngeke mfundisi. It's fine. Hayi, ungakhumula, ungavalile amehlo. Hayi, ngizokhumulela ngale kwekamelo. Awu, hayi wena man, ungawuphuli wami umthetho. Xolisa ukuphula umthetho. Hayi, awasabona amehlo. Eyi kodwa nawe, isikhumba sakho Hawu, siflash. ubone kanjani? Hayi, uyawudinga ucash. Eyi kodwa baba, kuba uyazi ngajabula. Qonqola ikhaya. Hayi, kanti nami bese ngiphuma. Uhambe kahle. Uhambe kahle. Hayi, nisale kahle. Nice.